Wala bafethu shapho kunjani ngithembe ukuthi negrand ngithembe ukuthi niyaphila makuthi ke usanda kusijoina ku channel please ngicela wenze nje okulungile ulike i-video usubscribe ku channel okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification bafethu. Today ngo 7:30 another day another game. Ngicabanga ukuthi ke futhi another 3 points loading Orlando Pirates. Ngicabanga ukuthi ke izobe idlala umdlalo olula namhlanje compare to umdlalo phuma kona umdlalo weKaizer Chiefs futhi ke umdlalo eyawina kalula iOrlando Pirates. Kuvamile ke ukuthi iOrlando Pirates lama games lawo noma lama clubs lawo esiwathatha ngokuthi mhlambe sobe soyithathela u3 points kube ukuthi sistaka kona. So ngo 7:30 namhlanje iOrlando Pirates izobe idlala nePolokwane City. So bafethu ke njengendlala yenza njengenjwayelo if dlala iOrlando Pirates ngiyaye ngifike la kwi channel ngizokuprovide nge-starting lineup se-Orlando Pirates esipredictiwe ukubuka nje abadlali esinabo kwi-Orlando Pirates, abadlali abasefomini, abadlali mhlambe engine show noma enginethemba lokuthi bengakwazi ukuthi babhekane naleyo club. So bafethu ke njengamanje ngizoprovide nge-starting lineup esipredictiwe se-Orlando Pirates. So bafethu ke starting lineup sami simi kanje: emapalini Sipho Chayine, bese kuthi ku backline right back Diano van Rooyen, bese kuthi i-left back kube uDion Hotto, bese kuthi ama center back Nebone Siyema kanjalo noNkosinathi Sibisi. Then eswini ke bafethu Makhehleni Makhawula, umjida usefomini leya position leya njengamanje kuseyakhe. Omunye futhi eswini uTalente Mbatha, umjida siyamazi umnandi usasenzela kahle futhi egroundini. Bese kuthi i-attacking midfielder kube uRelebohile Mofokeng, noma ke kuyiposition kaTito Masongane, but since ku introducewe uRelebohile Mofokeng as number 10 i-attacking midfielder kunoshintsho olukhulu kuma results eOrlando Pirates. So uRelebohile Mofokeng kumele na kanjani abe khona kwi first 11 yeOrlando Pirates. Then mase siya emapalini i-right winger obvious bafethu Oswin Apolisi, and okumnandi kakhulu Oswin Apolisi udlala neformer club yakhe. Ayikho into elula njengokudlala against le team lo suke usuka kuyona, because abadlali umdlali nomdlali usuke umazi ubungozi bakhe futhi usuke ubazi ubuweak bakhe. Noma ngabe uyingozi kodwa usuke unawo ama techniques ukuthi lo mdlali kumele ngimbambe la amncane ngakhona. For sure wena usuke wazi ukuthi lo mdlali uweak ngakuphi. So uOswin Apolisi ngiyamfaka as i-right winger. Then ke i-left winger kube uTsebang Moremi, usenza kahle kakhulu umjida kwi-Orlando Pirates. Then ke bafethu umuntu esi-striker ngaye kube uEvidence Mahopa. Bese kuthi ke uYanela Mbuthuma ngicabanga ukuthi useke wanikwa ethuba ebakhona kuma starting 11, but ke kusakhona la okushoda khona, so ekungcono ahlale ebenchini. Then mhlambe mayifeyila uEvidence Mahopa mhlambe singakwazi ukuthi senze i-substitute ngoYanela Mbuthuma. So bafethu ke starting lineup ke isona ke lesi esipredictiwe. Ungadropa i-comment ku-comment section ungitshela ukuthi wena usibona kanjani le starting lineup lesi. Makhona la ubonayo ukuthi khona ngishaya eceleni ungaphinde uprovide ukuthi ubanike wena obona ukuthi mhlambe engakwazi ukuthi mhlambe ke akulungele ukuthi angaba kwi first 11. Make sure ukuthi like i-video, uyasubscribe kwi channel. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.